Namhlanje nginibingelela ngisempumalanga ePiet endaweni ekuthiwa isenkampani. Usuku mhla 17 kuLwesithathu ku-2021. Onibingelelayo ukhathini. Ngithi nje nginibonisa ubuhle bendawo engikuyo namhlanje ekuseni. Isikhathi 5 to 6. Ngiyazi abanye benu basalele ngalesikhathi. Niyabona kodwa ubuhle bezwe, ubuhle be-South Africa. Bathi unyawo linampumulo. Ngisempumalanga la ngikhona namhlanje. Ngawo njalo lelo umsebenzi lo ubizo lokusiza abantu. Ngethembe ukuthi ebengikuhambele nebengizomsiza kuzosala imisebenzi ibonakale, kuzoba impumelelo. Beautiful, ne? Niyabona lapha ngithe mangigibela le ntatshanyana le. isithi besikhulukazi idamu. Yazi kwabanda uhlangothi lami lwaka-left kwase kushwaqa inwele zami ekhanda ngaka-left. Ngase ngiyayizwa leyo nkulumo ukuthi chaza ukuthini. Okusho ukuthi usobaba noma umnikazi wamanzi ukhona la futhi ungasesandleni sami sobunxele kulele damu. Ngiyazi-ke leyo nto ukuthi into engenzi mina ngedwa. Wonke umuntu noma ngithi abantu abaningi abacishe baphile impilo yokusensa izinto. Lokho ukuba nesithunywa esiphuthumayo esisheshe sikuhlebele. Bayizwa nabo lonto uma befika endaweni enomngozana uthi kushwaqa inwele. Mina-ke ezami zivele zishwaqe ngakulona leli side engakulona ngisuke sengikhonjiswa ukuthi ingapha lento. Yabo nje la usobabulapha la ngibheke khona njengamanje. Ngala hayi kucwebile konke akukho lutho. Sengengaya-ke lapha naye kufike kwayithulekela nje kodwa ngithe mangigibela kuleli gquma leli ngibuka kanje ngithi nokusondela ngisondela hayi kanti mangisondela impela hayi lashwaqa ikhanda labantu uhlangothi laka-left ngasho sobaba ukhona-ke la ungala kwa-left lapha nje la ubona ngathi kukhona into eyisigujanyana ngakhona ephakathi emanzini mawuqhubeka-ke lapha hayi ukhona usobaba. Njengoba usuzwile-ke ngichaza ukuthi kunempawu engizwile ukuthi kulamanzi la ukhona umnikazi wawo, ukhona usobaba. Hhayi ukuthi leyo nto into eyenzeka nje uma kuwukuthi usemanzini kuphela. Noma ikuphi la kukhona ingozi uma unesithunywa ngempela esigezekile esiphuthumayo sisheshe sikukhombise iy'mpawu ukuthi hlehla fishi sowuvele kakhulu. So sesekukuwena ukuthi uthatha muphi u-action. Uma ukuthi wenza ngenkani izinto okwakho lokho uzolimala wena. Isithunywa sona sesikutshelile. Kodwa isinqumo esihlakaniphile suke sekumele sithathwe uwe. Phela isithunywa sidalelwe lokho ukuthi sisithiphisa bese-ke wena-ke uthatha isinqumo. Ngakuxwayisa nje mina ngithi uma ufika endaweni enjalo ngisho abe kuthiwa uhamba nogobela wakho uzogezwa. Uma uzwa iy'mpawu emzimbeni wakho ungazizibi, isithunywa leso siyakhuluma, ungazizibi lezo mpawu. Sheshe nje uthathe isinqumo. Angifuni ukuthi wathi ukhathini angibobaleka. Kodwa kuyokusiza futhi ukuthi uzihlenge esimeni esinjalo. Esimeni esinjengaleso ukuthi mhlambe uzofaka umuntu emanzini uzwe kodwa ukuthi khona into engashayi kahle. Njenganami nje angeke ngisho ukuthi impawu zethu ziyafana. Njenganami nje uma ngizwa lento engiyizwayo ukuthi hayi
lwabantu uhlangothi lami laka left noma laka right zashwaqinele zami. Lokho kuyangitshela ukuthi hayi kunengozi la, i-caution le. Ngeke ngiqhubeke-ke mina ngokhathini ngimfaka umuntu lapho. Kungangijabulisa ukuthi nabanye abantu bayilalele lezo impawu ukuze sigweme iy'ngozi. Umsebenzi nomsebenzi kufanele wenziwe ngokuphepha. Kungabi khona lento ukuthi hayi mina ngubani bani, mina ngudabula kwesinengwenye. Hey, hayi, kufanele ulalele iy'mpawu ngoba ungaba wena udabula kwesinengwenye kanti lowo muntu ozomfaka angeke aze adabule yena. Lelo phutha selike ezandleni zakho-ke. Umphefumulo wakhe mawuphelela lapho emanzini la uyomfaka khona, yiphutha lakho lelo gobela. Lowo mphefumulo wakhe usesezandleni zakho. Kubalulekile ukulalela iy'mpawu. Abantu abalalele iy'mpawu, isithunywa esifika kuqala kumuntu simthiphise. Umuntu makasilalele isithunywa sakhe. Uma siveza okubi okuzokwehla, hlehla. Musu ukufaka igiya liya phambili ngenkani. Nawe muntu ozosizwa uma uzizwa iy'mpawu, tshela ugobela wakho ukuthi no, akuhambi kahle. Ningenzi ngenkani. Okay-ke, namhlanje ngiyazikhulumela nje. Njengoba ngishilo ukuthi hayi kuwumhla ka-17 November kuLwesithathu 2021. Ngivele ngathi nje ake ngingaveli kule video ke ngiveze nje lobu buhle bezwe, lobu buhle bempumalanga. Yinhle iAfrika, yinhle iSouth Africa. Ya hayi, ngiyayihambela nje, ngiyayitshabazela la, ngiyayibukela. Hawu, nabu nobulongwe omunye wemithi emkhulu le, ubulongwe. Bakithi ubulongwe, ngizonitshela nje ngabo ngoba bamahala bona. Mangabeka abantu sebecabanga ukuthi hayi ukhona ukhathi uzositshela yonke imithi. Hayi, khathina akathwasisi ko-YouTube. Angizami ukulokhuza ukuthandwa ngaleyo ndlela ukuthi sengaze ngikhiphe iy'mfihlo zedlozi. Kodwa lokhu ngoba ubulongwe into yamahhala. Into evele ishiwe iy'nkomo nje le. Kuthiwa iy'nkomo zinywa ipholishi. Njengoba nazi vele ukuthi ubupholishi buyasinda endlini. Kakhulukazi endlini abantu abadala. Kuhle isindwe. Uma uwumuntu onabalozi osebenza ngabo abalozi, indlu yakho kuhle isindwe phansi. Ngoba phela kwayona inkomo iyidlozi, iyisayini yedlozi. Njengoba ngangasho lila ukuthi uma uphupha inkomo ezikhothana zodwa, like njengoba suke zidlalisana nje, uthothi zikhothana la esiphongweni, njengoba sisho nesintu sikhothe ikhotha engakhotha ekhahleni. Njengoba soyikhothana suke kukhomba ukuthi idlozi lijabulile. Uma uphupha ikhotha wena suke ukuthi idlozi lijabulele wena. Ngezinye indlela kufana nokuthi umuntu akunika ihug, into ey'njalo lezo. So ubulongwe bubodwa nje bunaleso siqi obusenzayo endlini. Sengathi nje umuntu osebenza ngabantu, angisho njalo, futhi ukakhulukazi unabalozi, angasinda endlini asebenzela kuyona kulowo round wakhe mawuthi u-round. Nephinde ubulongwe lobu, yazi ukuthi ubulongwe ngihlephule ngiveze angibe saphela, ngake ngalusa nami. Yazi ukuthi ubulongwe lobu uma uzobufaka emanzini, ubufake ishumi, ugeze ngabo, ziyasuka iy'chitho. Sengikhuluma ngey'chitho-ke. Aningilalelisise kahle-ke nina abantu besifazane ngoba ave nithanda-ke nina ukushayana ngey'chitho. Ngesoka nje, sengingaze ngimile umuntu iy'nduna ebusweni, sengingaze kuxoshise umuntu emsebenzini ngoba kubangwa nje isoka elilodwa nje. Hhayi ukuthi kubangwa nomkhwenyana, kodwa-ke asikho lapho ngizoze ngithi ngiyedelela. Bengisho nje ukuthi ubulongwe lobu buyayisusa iy'chitho. Uthatha ubulongwe lobu bufake emanzini, bufake ishumi, ungafaka nobisi futhi uma uthanda lwamanzi.
ugqume ngabo, ugeze ngabo futhi kusuke lezi chitho lezi zenu enifaka nazo.